Mkhaya. Mkhaya nomyeza ngicela indaba too much lana manje ngifaka politics ngifaka umaskandi. Manje umyeza manje la yabona kunendaba kaMaskandi kana nomyeza manje ucasukile ngala. Manje umnyaza kuzaneni makuthiwa ama-events leyo mcimbi esuke ihlelwe abantu abasuke babangani nabantu abathize. Lezo zinto kona guys ke amazwi akhulunywayo hayi ilanguage efana isetshenziswa umuntu ongunobhizinisi phambi kwabantu ibalekile guys ngoba manje kuyavela ukuthi noma ungathini akekho umuntu onormal ongenza lento ikhona indawo enophuzo phakathi mawuzothi futheke ngiwathi ngeke ngizwe ngomfana omunye umuzi ngeke ngithini nabukhelisi wathi uyayibona lezo zinto zinayo nje noba kuthi ukuthele mina ukuthi lokuzwa ke izolo sengibuka amavidiyo ukuthi kanti umcimbi bewokazi Zimdola bengawazi noba kwabantu nami bengawazi noba kwabantu umapholo bengawazi ukuzwa izolo ukuthi umcimbi bekokazi Zimdola kodwa iqiniso nje bafowethu mase abantu inhlonipho ayibalekile kodwa Mkhaya kuyafanela ngoba Mthandeni ayikho into ayenzile ukuphindisela kuZimdola bathe mabemphuca imic wahamba wazehlela wayihambela comparative ngendlela right wazehlela wayihambela basicabangela isithunzi sakhe nokuthi ayikho into ayenzile stage masibuka kwaba video sazi kwaba bekhona ehlokoloza umuntu ebeyukuphoxa ayikho ehlokoloza ukuba uthatha imic wakhuluma ukudelela noma wenzani so zabe siyakwazi ukuqhathanisa ukuthi hayi wenza iphutha manje iphutha silizwa uzwe uyaphuma ubingelela abantu ephuma ubona ngase ukuthi akaqabela Mfaka iphutha silizwa ngabahleli ukuthi iphutha ngabahleli ukuthi wenzeni asilazi thina iphutha silizwa ngabahleli ukuthi isikhathi ebenikwe sona kodwa manje futhi lesikhathi ebenikwe sona waphinde wanikwa kanjani ke leso ukuthi egibeleke eculo sigibele stage azo perform sideka siyikhanda singasazi ukuthi khona kupho kuyikhona yabona uyithatha phela ngojaka iphutha elishuwa abahleli lesikhathi kodwa futhi khona esinye abaphinde bamnika sona bese kwesikabani ke lesi sokuthi eculo siburuke esingaka osiburuke acela uDJ ukuthi angamfaki ingoma ubi kamnandi amfake ngosiburuke hayi leyo thina ngoba yena ayikho into ayishilo uyabona kube yena mhlambe khona ukudelela kushilo noma delela abahleli bomcimbi ngabe sithi hayi ngeke siyalibona iphutha lakho manje thina sigcina sisele ngempela nento esingazi kahle situngu kanje emswaneni ngicabanga ukuthi usisi umabiyela into okumele yenze ukuthi mhlambe eyichazele kahle abalandeli ukuze mhlambe nabo bekwazi ukwehlisa intambo bayibhekisa kuyena eyichaze kahle engayikhi phezulu engayiqhamukeli and engathukuthele naye isikhathi wahluleka akasichazele kahle simnika isikhathi sase siyamvumela bese simvumela mhlambe simnikeze u5 minutes kulo 5 minutes simnike yona ukuthi ecula usiburukeni wasefaka nokuthi esichazele nje kahle yonke ama details ukuze sinde nalabangani bamgibezile benza yonke le process akwenza njani engathukwa ngoba mhlawumbe usazobuya ezosichazela kahle engathukwa akachaze kahle umabiyela engathukwa bafowethu yeke kumthuka cha yabona kodwa Mkhaya njengoba nje umuntu owenza one-event enkulu kangaka lokhuza umbuso wamaciko hayi Mkhaya ngineshock ukuthi unokucabana abaculi unakho ukufokofisana abaculi ukuthi kunjani mawukuthi mhlamba akenzi ngendlela eright kodwa lokho Mkhaya kungabanjwa abantu laba abakwi-VIP laba sobephithizela ngemumva mase kuzoba mhlambe ke laba ke bezwe ngendaba abantu hayi ukuthi into iye kubantu abafana laba balapha kugeneral laba abantu ikona yabona ke yabona umcimbi awukwazi ukwenza into enjeya phambi kwabantu abafana laba okuyibona osuku basukele wathi ngiyanimema kakhulu wese uzobathengisa namathikiti abazokuvala khona uzokwenza le nto yenzayo hayi lutho mina bafethu engidide kakhulu
Manje ngiyazama ukuyihlaziya ngithi ngibheka ngawo wonke ama-side iyangihlula ileyo ukuthi mangabe sixabana stage ebese ukhuluma kwi-mic yabona leka ngihlelo yabona mangabe ngizokuthuka sixabana stage asikho isidingo sokuthi yabona ukumabiyela i-mic akakhulumanga kwi-mic ethuka umshelo ngoba sazi ukuthi ngaba sazi kwi-mic ethuka umthandeni umthukile yabo ngaba sazi ngabe sizwa ngendaba ukufika wayihluthela i-mic nje wayesemthuka engakhulumanga kwi-mic ngaba izinto esingazazi ingakho ngithi ayileyo mina iyangidida ukuthi inhloso ke leyo ukuthi uthuke u-stage manager kwi-mic nibe nixabana naye la eduzane ufuna kuzwe ipikeni yabo nokuthi umuntu axabana naye la oncike eduze kwakho lana umthukelani kwi-mic ile ingididila ngifuna uqamba manga kodwa ke inhliziyo ayiphakela bafethu ihlala endaweni eshisayo naye iyashisa mhlambe bese kushisa inhliziyo kusisi wagcina naye isihluleko ukulawula isimo ngendlela kuyi Njoba ngikona ngishilo ngikona njoba ngisho nje emkhaya yoba ngisho ngoba kulezinto yabona ayikho into eyinkinga njengomuntu wesifazane emkhaya i-downfall yawo wonke umuntu wesilisa yabona emkhaya singaphila kuthiwa nangufaka kathinteki ukuthi ngomuntu wesifazane ofaka ungamcinga umthona wenze noma abe yini ngaye umuntu wesifazane uyingozi uhleze i-downfall empilweni yendoda yabona thina emkhaya the way impilo yomuntu wesifazane engiyisaba ngakhona kunezinto eziningi uyithola ukuthi ziyenzeka naku sibhizi namakhesi omeyiwe it's all about umuntu wesifazane ama-setup ngikutshela ngama-setup enza i-setup yomuntu wesifazane ngeke izikudide umuntu wesifazane wenze sefinqike akekho umuntu ongazi mkhaya umuntu ozoza kuwe ubani ongazi ukuthi uyinsizwa naka akekho umuntu ongazi ukuthi wena njengoba nje uGeh Ngcobo like uyinsizwa awubhedelwe yabo nawe umfana uyakwazi lokhu uyabona ukudila nomuntu ngendlela eyiwena maqhamuka kuthuma shudula usekufinqela ikhethi isho ukuthini lonto kuwe isho ukuthini uma shudule yabona mina mkhaya uma shudule ngasithatha isibindi sokufinqela ikhethi hayi phela mangabe ukuthi asithatha besinike ubani hayi yabona mina engishoyo bafowethu lokho ukuthi umuntu ngephutha alenzile angalahlelwa ngaphandle yabona uZimdola kade sakaza usibhuda kwesimanzonzo abaculi besibabiza ngamavukana abavezile so asingabheki okuba sekwenzile ebese kugqiba mangabe ukuthi khona ebese kugqiba okuningi ukuhle akwenzile yabo baningi abaculi mfethu angifuna ukuqamba manga baningi abaculi abanye mhlambe sasogcina singabazi ngoba babengadlaleki kusigiya ngengoma kodwa lapha intatha lapha ingena khona wayenza sure ukuthi abaculi uyabadlala unfortunately ke mkhaya ngebhadi nganangeshwa ilife injalo yabona ukubuild ibrand mkhaya kuyinto nje ecishe ibeka njalo impela ibrand uyazabalaza we can't kodwa ngamaphutha nje yambalo iyalimala so uZimdola hayi ngeke uciciyela ukukhumbula izinto ezinhle ngaye yilonto impela okufanele ukuthi kube uyena ozoyicabanga kungabo ukuthi kufanele acatshangelwe yithini ukuthi kufanele sikhumbule ukuthi wake wenzani yena mezoqala evula umlomo kufanele azi ukuthi wenzani kufanele azi ukuthi yiziphi izinto ezinhle ngaye okufanele ayivikele zibe yigolide ukuze ingazukudiculeleka phansi ibrand ikhandwa kanjalo sesihleba nje abesuthu bengasizwe siyamazulu kukhona bafethu umuntu ngempela ongathe late ngalendlela ebekuthiwa late ngayo ezevunula yazivunula kumsebenzi onzima kanjani stage bafethu uvunula bafethu uvunula kunzima kanjani uvunule ngempela awucabanga usuvunule kanjani usufika stage kuthiwa ugibele ngoba usulate mina ngibona ngathi bikhona indlela esivumelwana besithi hambe uyogibela stage uzoperform ngeke uzuqala mfethu uzugqoka ibheshu ugqoka imvunulo ukuvunula into enzima kabi yabo umsebenzi ukuvunula ngeke uvunule mfethu kanti uzojikiswa estage etebhisini kuthiwa buyele emuva ibisikhona isivumelwano ngafa besikhona isivumelwano sokuthi uzogibela stage futhi kwenzeka ngempela
Wena mkhaya wahleza uphuma eceleni ngaso sonke isikhathi yini inkinga? Mina mkhaya mangihlaziya ngiyibuka izinto eziningi. Imvunulo mfethu yabona ukuvunula. Ukuvunula mfethu udinga umuntu ozokufasa amalokhuzana. Kuwumsebenzi. Ngeke mfethu ukuthi ngivunule bese kuthiwa into engiyivunulele ngeke senzeka. Ngaphandle mangabe ukuthi sivumelene vele njengoba ngivunula nje lento engiyoyenza izokwenzeka. Ya ingakho ngithi yabona abafana bakithi kunento okufanele sivume emhlabeni noma empilweni. Ngifuna nje ngizoyisho nje lento kancane ngeke ngikuchizelele ukuthi mina ngeke ngihloniphe ukucabanga komuntu. Hayi ukuthi umuntu unjani. Bafowethu yazi mawuyitshela ukuthi ohlakanipile. Kukhona la uhambe khona uthola umuntu eveza okunye ukuhlakanipha kwakhe ngendlela yakhe. Ubona ukuthi nemqondo le yabo khona abantu abakwaziyo futhi ukusebenzisa umqondo ngendlela okuyona yona. Like into ezikhulunywa uGeh. Kunezinto ebengaze ngiyinakusisa. Like ayikhuluma njengamanje ayirazayo nje zama points ukuthi hayi lento ukuthi udlule emgudwini ukuthi uzofika estage izinto ezifana lezo like uyasikhanyisela njengomuntu osebenza ngazo lezi zinto. So kubalekile ukuveza ukucabanga. Kubalekile ukuhambisa ukucabanga phambili ukunemiswa. So kuyisifundo leso samanje nje yazidluleni lapho mfowethu amakhoba. Sanibonani mfowethu. Bhuti. Niyaphila? Siyaphila. Sikhona bafowethu ngiyathokoza. Cha, ngifuna ukusika nje indawana ezincanyana bafowethu enikhuluma ngazo. Iyahlupha le nto ngoba umcimbi usudlulile futhi spotlight sihambe nomuntu obengena usingaye. Umuntu osingaye lapha na ugatsheni. Sijwayelekile ukuthi ispotlight sihambe nomuntu ongena usingaye futhi sijwayele ukuqondana noMthandeni. Angazi mhlambe mapholoba ngoba uyingxenye yabahleli bemicimbi emkhulu. Mhlambe nawe kusangakwenza lokhuyana emcimbini owuhlelile noma owenzayo. Ngiyafisa bafuthi spotlight senze sure ukuthi siyaqondana nomuntu okusingaye. Lokho fasi kwenze kanjani? Labantu abanamagama noma abanje ngokhuzana noMthandeni ngizokwenza umzekelo njengabo ngoba ibona abathathwa njengezimbangi nabahlezi mhlambe igama labo lisematheni kuMaskandi. Kuyi-trend zabo ungabalwisi laba bantu kuyi-trend zabo. Ngizoyichaza lento ngifuna niyibone. Uyabona ukhuzane strength sakhe. Uyabona mesuke stage ekhuluma necrowd eperform ebiza ingoma zakhe une connection enzima kabi ungazami kumphazamisa lapho ngoba uzoxabana nabantu umosha umcimbi umosha yonke into futhi ispotlight osithatha noma ngathi umcimbi ubunge ngaye yabo ungazami nje ukwenza lokho. Ngibuye ngize ngapha kuMthandeni. UMthandeni akave good ekutheni aqhamuke nento entsha emcimbini aqhamuke nento ebinganakiwe ezokwenza ukuthi anakwe noma abanye bengamgxeka noma abanye bengamncoma kodwa izokwenza ukuthi anakwe to the point noma ngabe unumber 3 noma ngabe unumber 5 uzojika abe unumber 1 yabo. So ithi into yami kubantu abanjengani pholoba ngenza umzekelo nje ngawo ngoba ukhona la ngiyazi ukuthi ubungeyona ingxenye mhlambe yomcimbi wayizolo. Singabalwisi noma ningabalwisi labantu esikhuluma ngabo kuyi-trend zabo. Uyabona nje ngenza umzekelo. Uyabona ukuba uMabiyela usale semiyeka uma uMthandeni mhlawumbe wamvalela imic kuphela. Vele besevalelisa lapha nje besithi ama-minutes aphelile. Ebese bemase buyele eceleni emdonsela eceleni ukuthi uyabona ukuthi usoyenza into wrong kanje futhi kwi-contract esiyisayinile noma ivumelwano zokuthi sikhokhelana kanjani. Mhlambe ngeke sayiphelelisa imali since bese siyidepositile since wona ufike late if ivumelwano zabe zisho kanjalo. Kukhulunywa ukuthi ke baxabanela lokho ke eceleni bengaxabani public ngoba public ukhumbule ukuthi labantu abaze lapha bazile ukuzobuka uMabiyela ezumhlelo omcimbi bazobuka izithandwa zabo ezingama celebrities abo oMthandeni khuzani bani abangabaculi vele uyabona. So ngibuka lapho izifike nje la ekuthenini aze abale izinto azenze nanokuthi kuyaxuba ke kakhulu uMabiyela mhlambe nakho uMabiyela ukube uyilindile inkulumo yathishisa kanje namhlanje wa addressa nje mhlambe inkulumo kusasa
ukuthi noba futhi kwenzeke kanje esepholile naye ngoba mawuthi uyamlalela kwi-statement sakho ufaka no NIU abangibulale wara uyabuka nje ukuthi NIU ihlanganaphi manje noMthandeni uyabo bafethu nami nje kuze ngisheshe ngibaleke Makhobo ngiyayizwa lo ishoyo yabona bafethu mina na umphako engifuna ukuhlomisa ngayo igenge eningi engabahleli bemicimbi negenge esazohlela imicimbi uyabona lapha edeskini kwi-sound likhona ibhathini elivala imic umuntu uma ngabe ekhuluma into ongahambisani naye ngaphandle kokuthi umphuca yes yabo likhona ibhathini elivala imic umuntu osuke esedeskini uyamfundisa ngomcimbi ukuthi umcimbi kanje uhlobo lomcimbi sikona umcimbi kanje asilindele umuntu ozothuka inhlamba umuntu mayithuka inhlamba nanti ngithi ibhathini sebenzisa lo bhathini ukuze lento ayithukayo ingahambi ifike kubantu yes umuntu mangabe efuna ukuqhubeka edlala ingoma isikhathi sesihambile ima nansi sound yakhe imi mic ucima ingoma zakhe uyamtshela wena ebese ngithi kokunye ngicina bafethu ngiyayizwa lento ayisho Makhobo ukuthi sekujwayelekile ukuthi makunemicimbi ebese kusala utrend Mthandeni bengizothi mina kubahleli bemicimbi Mthandeni mangabe bebona ukuthi uyabahlupha abangamqashi yabo noma bebona ukuthi emcimbini yabo ngoba babona ukuthi noma bebona ukuthi emcimbini yabo ufike banikeze inkinga abangamqashi abangathi ngoba nakho bafuna R100 babalandeli bakhe ebese bemqasha kanti bazosuke befike bexabane ngosuku lomcimbi yabo ungathathi le mali yakhe ungamqashela ukuthi ufuna imali yabalandeli bakhe kanti uyazi nizoxabana ngosuku lomcimbi miyeke yabo miyeke ngoba mina ngikhumbula nangelilodwa ilanga Mthandeni ukuthi makunomcimbi efone ethi ngicela ukuba ingxenye akakwenzi lokho mangabe ukuthi khona umhlelo omcimbi ethi mina Mthandeni wakwangifona wathi ngicela ukuba ingxenye yomcimbi wakho hayi ngiyosho ukuthi useyijikile kusho ukuthi akusayena Mthandeni akakufoneli wena umfonelayo mangabe ubona ukuthi usebenza wakhe kuzoniqhatha ngosuku lomcimbi vele umiyeke yabo miyeke nje ungalokhu umqashi yeah simple ngoba manje lenti yabhora ngoba sohlezi siba bafowethu indaba zethu magama ntwana wena kangoza ngiyabingelela insizwa zonke kwipanel nalapha kuma-comment sithokoze ngokuthi ngqongqoze ngivulele iy'nsizwa sezibekile velase kuliqiniso konke futhi ezibekile futhi-ke ngiyathokoza kakhulu ngoba kukhona nezinye ezingabahleli bemicimbi okwenzekile sekwenzekile mhlawumbe okay ngiyathokoza kakhulu mhlawumbe sesingabheka manje ukusuka manje kuya phambili ukuthi sigwema kanjani lento ukuthi ingaphinde yenzeke ngoba mobuka laba bantu akekho ngenalo iphutha kulaba bantu bonke njengoba sezibekile nje insizwa angifisi ukubona uPaul okuhle kangaka osekubekwe ngomfo kaNgcobo nabo makhuba bonke nje bangaphakathi obabufaku lapha bese ngikufisa manje ukuthi sonke nje obasile ake sifunde isifundo sokuthi uma uceliwe noma uqashiwe siyacela ulandele imigudu yakhona ulandele njengoba kunjalo ngoba ngempela mawuzothi uyabuka insizwa yasemdletsheni kwakona nje kufika lethe emcimbini kade kungekho la kade yaphefoma khona noma ngenalo iqiniso kodwa ngokulalela nokubuka amavidiyo akukho la kuvela khona yabona ngathi u4 umcimbi bekhona izolo yakhe be4 impela hayi akusho ukuthi mhlambe khona ke lebambeko nokuthi ke njoba kona ke sizwa uhlangothi lwamabuyela asazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi ingcingo bengasazibamba kodwa kusuka la ukuya phambili ngiyafisa abahleli bemicimbi ke bafunde okuthile
ingaphindi le nduku iyaphinde futhi ngokuzayo ngoba imicimbi isazohlelwa, umculo kaMaskandi isazodlalwa kakhulu. Bese ngiphinda ngiza nala kubalandeli laba ikakhulu abangoqhawe lami. Uyabona mawuboniswa enye insizwa ngokuthi lokho kwenza kukuhle, ingakwazi leyo nsizwa futhi ingenandaba nawe, ubokuthatha ukulalele lokho. Ngoba thina kwaZulu mawuboniswa zinsizwa ungalaleli, kusho ukuthi ngamanye amazwi ufuna ukuboniswa abafazi. Lelo gama akalibike lihle masuliveza kanjalo. Ngoba uboniswa insizwa ukuthi mfowethu ngicela ibe ncane, awuthi ukwehlisa ayilwe ngamagabadi. Usho insizwa ayilwi, ithi ayilwe ngamagabadi. Mawuyinsizwa mvelase kufuneka wehle, uthi nomuzwa ukuthi udini lokodwa bese wehla. Lokho ngeke kuze kukwehlisa isithunzi sakho, okunaloko isithunzi sakho siyokhula kakhulu. Ngoba ukuze ukhule kufuneka ufunde ukulalela ebese uyenza. Mina besilo ungakhulumi kakhulu ngizoze ngiheme, ngiyathokoza kakhulu. Siyabonga kakhulu ndaba ezithi mntwana. Ya kodwa ngiyacabanga ukuthi ugeqa amagula la, owageqela amagula, yabo. Noma ke ngokwebrand yakhe engafanele ukuthi aphume iqhubu nabantu abathile ngoba phela Zimdola ama colleagues akhe. Kuyefana nama colleagues ngoba